Yazi kade ngikomunye live, I think 2 days ago. Beku live ka MK my MK. Aw guys, wazi wamnandi live. Ngike ngayixoxa le ndaba. I think ukhona la ngike ngayixoxa khona ukuthi wazi wamnandi live. Yabona ke mase sekunje labo live bo MK my MK ibona abadingakalayo. Whereby you are there only for positive energy because mental health ibalekile bafethu. Ibalekile mental health. So asibopheni ma commander. Uthi u MK my MK athi operation bopha operation isibhuna ngangisazi makufast. Cela ke sibophe ma commander. Bo njengamanje isikhathi ukuthi siyabopha. Thiwa bangabe sekuphithizela kakhulu eningini iphuma esixukwini uhlehla umeceleni and regroup and draw strength from whatever it is that you draw strength from, and then buyisa unamandla njengamanje ake sibophe ake sibuke okupositive ake sikhuluma okupositive siyabopha manje operation makufast yebo kwaza lapho MK my MK. Thank you first for your live. That was a beautiful one. I really enjoyed ukuba kuona and angisiye nomuntu othanda live. I hardly ngena ku live ngoba ngisuke nqena lento ukuthi imiqondo mningi ama egos maningi ama goals ahlukene kuningi kusuke kuphithizela. So manje mangabe singakhuluma ingazwi linye sigcina sixokozela. And manje inkinga ngo live ukuthi sisuke sixokozela phambi kwabantu emphakathini because lapha kusuke kugcwele abantu bomphakathi. Just because uzongabahlanganisele ehholo usuke bahlanganisele efonini yakho, it doesn't mean ukuthi basuke bengekho. And abanye they are not MK, abanye they want to be MK, abanye they still trying to understand MK. So lento yokuxokozela in front of phambi kwabantu ayingichazi mina. So that is why ngithi hey wazwa mnandi ulive ka MK my MK. And nanokuthi nje like he has decided ake ngisho njalo usekunqumile kuyena ngaphakathi ukuthi njengamanje he's only talking positive. And ukuthatha inqumo njengaloko akukho lula because izinto mase seziningi zikwengamela zi negative kuba nzima ukuthi uthathe istand sokuthi wena uzoba positive. Kodwa ke comrade MK my MK Operation Bopha, Operation Makufast, sisonke, we hear you, Commander. Lead us.